Siyamdumisa-ke uNkulunkulu ukuthi sihlangane futhi namhlanje ngale ndlela esihlangene ngayo noMthobe ngibingelela abefundisi noma abefundisi abefundisikazi ngibingelela omama nobaba intombi nensizwa no-Sunday School umphathi wohlelo abadumisi usishayela insimbi egameni lomfowethu uJesu ophilayo ngesivumo esithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Abakhulekayo ngiyacela bangithwala ngomkhuleko nginawo amandla ngoba ngimla kodwa ngiyamthemba uNkulunkulu yezomangela ngaphansi ukuthi angamhlabeko. Asidluleke lapho khona izinto engifisa ukuyidlulisa la. Number 1, mhla ka-6 ngithemba sakhumbula irally ka-Sunday School. Ngibone ngathinta indaba yakhona ngithi angithinteke ngoba ngazi inhlolelo sikhona kushintshile. Sibongeke kakhulu emabhrentshini yonke indawo ngami sebongile. Ngiyacabanga ukuthi ubongile enkonzweni yakhe yangoLwesine. Nami ngidlulisa ukubonga ukuthi ningihloniphe. Ngicela senze lento esayenza sifihlile. Ngiyakwazi ukufihleka imfihlo yethu kwazi kwaba yilo lolu suku esibe simfihlele wamangana wajabula. Ngibonga-ke kunina nonke nahlala la kusukela ekuseni enkonzweni kwaze kwabantambama. Ngibonge bonke-ke emabhrentshini ey'ndaweni zonke. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngani nangothando elisinikeza lona. Ngiyadlula-ke nginezinto eziningana engifuna ukuzikhuluma la. Ngiyamkhona uNkulunkulu uzongisiza ngidlulise kahle ngendlela athi ngidlulise ngayo ngoba akulula. Kuyasinda impela kubantu okuqondene nabo bayazazi-ke bona. Mhlawumbe futhi kuzofika la kufanele ngimishine khona i-branch ayamagama ukuze bazi ukuthi sikhuluma ngobani. Kunomkhuba-ke osungenile la. Awungeni manje kade wangena. Kusukela liqala ibandla wabantu abathanda ukuprofetha, abathanda ukukhuluma izinto bese bethi batshela uNkulunkulu. Ukuba ngaze ngime kusukela ngo-2011 kuze kube manje ngoba lisekho leli bandla ngenxa yawo.
So usathane yabatshala nje lokho ebatshala emabhrentshini ahlukene. Njengamanje ngikhuluma ngebhrentshi ethize yaseGoli. Wangingayisho ngoba umnikazi wakhona ngikakhulumi naye, ngisazokhuluma naye. Nebhrentshi yaseWillowfontein angizokhuluma nabantu bakhona. Ngifuna laba bantu ezothinteka indaba yabo bazizele bona kimi bazoxolisa. Angibafuni baxolise nge-VM, ngifuna baxolise sibhekene ubuso nobuso ukuze ngibafundise ukuthi leli libandla likaNkulunkulu elingakhelwe ezamulweni, elingakhelwe eprofethweni, elakhelwe ezwini. Kwathiwa mina ngoshumayela izwi. So makukhamba isiprofethi esikhamukayo ngisihlola ngezwi. Indala-ke lento, indala kakhulu, sisanda ukuqala ngo-2011. Izohlehla nje uma kubizwa ukuthi iyona nkonzo yanamhlanje le kuzoba yiyona. Ngizolalela ukuthi umoya uthini, ngenza kudina kuyiyona nkonzo le. Ngo-2011 kwakunomama la wayekhuluma noNkulunkulu noma ekhuluma neNkosi uJesu ngokusho kwakhe. Ngangisaqala ngingakaqini ekukholweni, kodwa ngabambelela entweni eyakhulunywa kimi ngosuku okwakhulunywa ngalo emhlanganweni wami, ngikubiza ukuthi umhlangano neNkosi uJesu. Kwakungekho noyedwa phakathi kwethu. Bayathanda abantu ukuqhambukela, kodwa-ke ngijathuliswa into eyodwa ukuthi uNkulunkulu engimkhonzayo akangisabi, uyakhuluma nami. So bazozama ukulithatha ibandla balifake ehlathini, kodwa uma ngisaphila ngeke balifake. Ngokwangibhizayo uyakhuluma nami. Ziningi izinto azishoyo lo mama ngizongena kweyiningi, ngizosho lezi uNkulunkulu azangibula manje. Ngake ngathi ngelinye ilanga ngimile, sihlala ngisho ukuthi akuyona le ndlu eyincane, ngizoqala ngishumayela sengimile, uNkulunkulu ekubekile kimi ngithandazela ibandla ligcwaliswa amandla kaMoya oNgcwele. Ngazi uma ngangisacula sengizokhuleka, wasukuma yena kweza kimi wazohleba, wathi njengoba phela kukhona ukudliwa ngimi la kusukuma umuntu ozothi ungathandazi wehle uMoya oNgcwele ngoba amadimoni akhamisile kubantu. uMoya oNgcwele uzongena kubantu, uzongena emademonini. Kwangiphazamisa mangisemuntu ekholweni, ngagcina ngathandazanga. Mase ngingedwa uNkulunkulu esiyambula lento ukuthi uMoya oNgcwele uzongena kanjani emademonini. Kwakufanele uthandaze, ukhuleke ibandla ligcwaliswe ngamandla kaMoya oNgcwele. Bahlupha abantu abathi uNkulunkulu uthe, noma bathi babonana neNkosi uJesu, ngangakaqinile ekholweni. Yikho ngithi nangeke ngithole ibandla nini elifika manje ngalobe selisehlathini. Ngama eqhubeke banezambulo, ezinye zizwakala zingisapota. Ngelinye ilanga sinenkonzo ngithi kwaLesithathu engekho. NgoLesine ngadlula ngaya kuyena, ngangijwayele ukuya kuyena njengomuntu okhulile othi ubonana noJesu. Wafike wakhuluma into eyangijabulisa, kodwa kwakuhamba ngabona ukuthi uSathane ubesebenza ukuze ngidomeke ngingaboni. Bathe ngizomxoxela ngayo inkonzo, athe inkonzo ibivutha izolo baba, uNkulunkulu ngibonisile. Ngikhulumelani lento ukuthi nazi ukuthi ngisukaphi ngaleli bandla. Athi uNkulunkulu ngibonisile. Ulapho ushumayela. Ngifike ngabona uhlangene kuculwa kuvuthwa. Ngabona umuntu omelapha kude efake ingubo ezimhlophe. Ngicabanga ukuthi ubani wasondezwa kimi. Mangithi ngibona izandla, hawu bakunzi bande nje lo. Washumayela lo muntu engibonile baba uNkulunkulu benani. Ngajabula ngiphuma lapho. Jabuliswe into ngodimoni. Kwadlula lapho ngilokhu ngithandaza
Nkosi angizwa kahle kodwa lento. Ngempela lo muntu bonene naye naxoxa naye. Ziningi izinto ayisenzisa zona kodwa emva lokho uNkulunkulu ambuza ukuthi bekuyena la. Ngelinye ilanga ngihambile eShumayela. Abantu bakuthanda uShumayela. Kanti uNkulunkulu siyamdalula. Before that saya kade sihambile siseholidini nombala. uNkulunkulu ayesengitshela wathi uzomdalula. Asivula amahubo 50. Ngalazi ngalelo langa lelo verse ngangalazi. Amahubo 50. Sasizobuya lapho bese singena emkhosini wasongena emkhosini ka21 days ngoJanuary 1. Ngikhuluma lento bangifuna izokala yonke indawo. Iseza eWilo. Namanye amabranch umufufusa lo moya befundisa inhlobo ukuthi bangilalelisise kahle. Mahubo chapter 50 verse 16. Ngalifunda lelizwi. Njengokujwayelekile uNkulunkulu wangifundela lona njengasho ngathi manje izwi ukukhuluma nami uyangifundela. Lithi kepha komubi uNkulunkulu uthi yini ukuba ushumayele izimiso zami. Uphathi isivumelwano sami ngomlomo wakho. Ingano yazonda ukuqondiswa. Amazwi ami walahle emva kwakho na. Umubonisela uvumelana nalo neziphingo uhlanganyela nazo. Umlomo wakho uyekele kubini ulimi lwakho luqamba inkohliso. Uhlala uhleka umfowenu unyevuzi indodana kaNyoko. Lokhu kwenzile ngathula. Ushaye sengathi nginjengawe. Ngiza kukulaya ngibeke phambi kwamehlo wakho. Wathi maqeda ukungifundela uNkulunkulu kasengitshela ikhuluma ngobani. Akhumbula ngamtshela umama ngathi mina sesiphelile isikhathi sikamama uSibani. uNkulunkulu uthi uzomdalula. Ayike kwadlula. Sangena 21 days. Saqeda wawushisa lo 21 days. Masiphuma kuona wahamba wayoShumayela. Ingane yakhe yafuna ucommit suicide. Mayifuna ucommit suicide bangitshela naye wangifonela wathi ngizondodaza zami ifuna ukuyibulala. Ngiyacela babuyikhuleka ukukhuluma naye. Kanti uNkulunkulu usemsebenzini ngaleliso. Umuntu onezambulo okhuluma noJesu ngokusho kwakhe. Izinto mawunganakile ezibambekayo. Ahlala phansi nendodakazi yakhe. Athi uNkulunkulu ithuba lakho lelo ngathi mina yindaba ufuna ukuzibulala. Ushona le washona. Ngathi mina ngiyazi ukuthi umuntu ofuna ukuzibulala isikhathi esiningi uthini uthando emhlabeni. Ubani othandana naye? Ayiwasiyasho. Manje sebenze njani ufuna ukuzibulala? Uthe ufuna ukuhlukana naye. Hawu ngalokho nje lo mfana akhuluma ngaye uhlala la ekhaya. Kwamama othi ukhuluma noJesu. Usuthi lo mfana ukipitile nendodakazi yakhe. Kodwa uthi ukhuluma noJesu. Siyazi ukuthi uyahlala besingazi ukuthi bayathandana. uNkulunkulu samdalula. Bese ngibuza umama wakho uyazi ukuthi niyathandana nalo mfana? Yebo umama uyazi. Nakuthishe ngashayela phansi inhlanhla ngihlezi emotweni. Yayibamba ukuthi angaboni ukuthi useveza imfihlakalo. Athi mina hayi kulungile. Akhumbula umazi umama wakhuluma kimi enyangeni ezimbalwa ezazedlula. Athi lo mfana uthi ukuphe ebethele esiphambanweni njengoJesu. Hawu kanjalo ma usho ubengena uJesu. Inxakele nto bezwini akukho la kuthi uJesu ngene umuntu ngalendlela. Kanti uNkulunkulu uzosho ukuthi ukwenzile lokho ngathula washaya sengathi nginawe njengawe uzokudalula. Lo mfana kanti kuthiwa ungena uJesu nje uyazi ukuthi ukipitile la ekhaya kahlehle uyondla usebenzela leli ekhaya. Hayi ngase ngithula.
ngayikhanselisha-ke ingane, ngayikhanselisha, ngayikhulekela, yaphuma-ke emqondweni ufuna ukuzibulala. Ngamfonela unina ngathi ayisengikhulumile nengane yakho ngeke izibulala. Wabuya unina, hlala phansi ngane, awungixoxele kahle. Uhlala ubona uJesu ngobeka? Yebo. uJesu onjani lo? Ukuvumela ingane yakho ikipiti, uhlale nayo ikipiti. Ngivulela amehlo, ngikhuthulela amehlo ngibuka. uJesu onjani lo? Ngayi-analyze-ke yonke lento ngeza nayo kwabo kuhlukana kwethu. Kwakunzima kakhulu uma ungayizwa ngiqale khona. Udinga umuntu obrave olwela ibandla likaNkulunkulu ngoba lale ehlathini. Umuntu esasihlezi naye la sithi senze izinto zikaNkulunkulu. Baningi baqhamukile ukufika lo onzoya kuye manje. Ngidonke mangiqeda-ke ngishona iwiki. Lo wamanje bekuseyiyo le yandle endala, bazomkhumbula abaningi basebekhona. Wafika la, wathulayela uNkulunkulu, egibela itekisi, watshelwa ukuthi leli bandla liseduze kwezimpi ngoba liseduze nebandla lakwashembe. Okuyiqiniso, ibandla lakwashembe lingaliphesha komgwaqo. So wafika-ke, wahlala-ke, wakhuluma-ke. Into yokuqala ayikhulumayo, sesekhuluma nami, wathuthelwe yikhehla elimpunga, lathakezela elaligqoke ingwe, lasembotha amadlozi njalo kuyamadlozi. Ngoba kusemqoka ukuhlukanisa izinto, kodwa ngathula ngamlalela. Wakhuluma okuhle, kwezwakala kwakuhle, wahamba. Angisho ngolutho konke engiphawulayo, ngaqala ngathandaza. Wakhuluma izinto eziningi ngebandla ezinhle nezinto athunywe uNkulunkulu. uNkulunkulu yamdala lo muntu. Jesu waqala wathi omtsebani uthi uNkulunkulu angikuthele ukuthi ngene emkhosini. Thina hawo. Emkhosini kaKristu enganiphuma khona emkhosini. Kusho kanjani ukuthi ngene emkhosini? Angangasho kuye ngayithulela ngabalungu, ngangangena kulo mkhosi. Ngathuka. Kwadlula amasonto ambalwa angangena emkhosini angangene kuona, ngithenga ku-day 2. Wangifonela wathi uNkulunkulu uthi ngene emkhosini. Athi ngiyazi ukuthi owami ngimkhonza uNkulunkulu yazi ku-day 2. Lo wakho othi angiqale manje ngene emkhosini muphi? Ngiyaqala manje sengiyayilwa le nto, uNkulunkulu sengithathisele. Uthi hayi manje futhi kushayekile kuyenzeka phela uNkulunkulu uma ekhuluma izinto eshayela emkhathini, futhi kushayekile bakunsebani. Wathi uNkulunkulu uthi akangitshele ngezindlu ezilandelana ezihlukene. uNkulunkulu uzokunika imoto eziwu-7. Mina ngasho futhi kuye, mina njengoba sinemoto ey'ntathu la ekhaya, uzokunika eziwu-7, odrayiva ababili la ekhaya. Bese ziwu-10 izodrayiva obani. Mina uNkulunkulu uyangazi. Nginezinto eziningi ngifuna ukwakha indlu. Umuntu uzokunika imoto, uzozenzani imoto? Ekubangela. Ngelinye ilanga uthi uNkulunkulu asambe babonise uthi uNkulunkulu uzodinga ushumela phesheya, ngazi ngiyoshumayela phesheya izinto. Uthi uNkulunkulu asambe seJozini, sotshela abefundisi baseJozini abaphenduke basindiswe kwamukelisa uJesu ngoRoma 10:9. Yilalele. Ngavela ufike nje endaweni abantu bengakwazi ukuthi uNkulunkulu azotshela imphendukane. Angazi lapho sebenza kanje. Sagcina singayanga. Kwahamba. Angisazi ukuthi yini le. Wathi ufuna ufike ekhaya, ufuna ukukhuluma nami. Ngathi ngafika ngenzela appointment okuyi-Saturday. Ngathandaza wathi uNkulunkulu ukulalele konke akakushoyo. Usuku lwakhe lokugcina efika la ekhaya. Ungakhulumi ngingashongo ukuthi kufanele uthini. Ngase ngiyithulela. Wafika sengiyazi ukuthi usuku lwakhe lokugcina, kodwa ngazi ukuthi ngizothini kuye. Sangena ekamelweni, unalo office ekhaya, wahlala kosofa, ngihlala embhedeni ngemini. Wayeseyaqala
Ayibabonisa abantu ukuthi uNkulunkulu angitshela ukuthi ubhekele umoya ongcwele. Awumlalelanga, wangitshela ngathula nje ukuthi Nkosi ngilinde wenza ukuthi ngikholele ungaphili lokho ngenza ukuphuza amanzi. Hayi qhubeke le nto le athi la iqeda khona abese ngitshela umuntu ukuthi angithini bese ngisho ukuthi lalela-ke mama ngitelela umoya ongcwele mina ngithi Mvulela uMathewu chapter 12 verse 31 and 32 asivele siwuvula semngabaza amavesi kanti iyarekhoda le nto futhi iyangijabulisa iyarekhoda ngoba ngifuna ifike la iyakhona. Verse 31 or 32 uthi ngalokho ngithi kini abantu bayakuthethelelwa zonke izono ngokuhlambalaza kepha ukuhlambalaza umoya akuyi kuthethelela. Ilona loyo khulumisho limelene nendodana yomuntu uyakuthethelela kepha loyo khuluma elimelene nomoya ongcwele akayikuthethelelwa nakuleli izwe nakwelizayo. Ngamfundela leli izwe okwathi ngimfundela silalela-ke mama njengoba mina ngidelela umoya ongcwele angithi ezulwini wena bathi yebo baba ngeke uphinde uze la umuntu osenza isono angakaphinde athethelele kusona. Ziyahlukana indlela namhlanje uphinde uze enkonzweni awuphinde uze la ekhaya kwami ezulwini wena mina ngesikopweni wakhipha amehlo wathuka bese ngisukuma ngathi mama sesiqedile menzele itiye ushiya ngayikambule ukwenza into athi uNkulunkulu yenza sahlukana kanjani wadlulaza unyaka noma yini bathi uyahlala akahlanyiswa ukuthi wakhuluma nami uhlanyiswa ukuthi wathi ngithuka umoya ongcwele ngithuka. So-ke ngiyaphila to all those abamelene nomsebenzi kaNkulunkulu bengazi ukuthi benzani khama nezambulo ezingafanele uNkulunkulu uzobashaya akulona elambele ivangeli likaNkulunkulu. Bangaphazamike sebebabili abantu asebehlanyele kwaphenduka amakhanda ngenxa yokujikela mina. Babejikela mina bajikeli mina bajikela lwenkonzo. So-ke ngiyaniwonisha ewilo maniqhubeka nalento enenzayo ngeke niphumelele. Umani thathani impahla zenu nihambe soqala phansi ibandla nobabuzulu ngale kwalokho nizohlanya maningabhekile ngoba ngivikele uIsaiah 54 verse 17 othi asikho isikhalo esilolelwe mina esiyophumelela nolimi olungivukela uzolahlulela. Uma uvukela ubabuzulu ewilo noma imuphi umfundisi eBrentini uvukela mina ngqo uNkulunkulu uzodila nawe. Sengiqedileke ngabantu ngene ewilo-ke manje. Ewilo kunabantu abathanda ukuthi uma kuvula ithuba lokufakaza bese beyoprofetha phansi kwegama lokufakaza. Ngifuna ukunidonsa ngendlebe-ke ewilo nakwezinye indawo ngizokuvala ukufakaza nakuvala la eRichards Bay akufakazwa la. Angikuvalelanga ukuprofetha la. Ngakuvalela ngoba abantu balapha engafakazi. Sumuntu athi ngiyayibona inkosi ngigcinela abazali bami ngigcinela umndeni wami amen awuhlala phansi ukuthini lo ukuthini ngempela lo ubani olangagcinelwa abazali bami buhle bukufakazi kodwa kubona ufuna ukulethela ebandleni ngakuvala ngoba manje kuthi siyadlala. So-ke lapha ewilo mase niprofetha nina ningasafakazi ngokuvala ukufakazi. Nilimaza abazalwane balimela abazalwane nithathe iy'ntshumayelo zami niziphendule ukuze ngishaye abazalwane. Kunomzalwane manje I hope akaphumile ekhaya lezwa ngasi khona umtshelile lo mzalwane phambili wathi iprofeti umsebenzi kaSibanibani ngokaSathane ngoba umenza ngeze enkonzweni. Umsebenzi umuntu lona okanesi unkosikazi wami ngisebenze naye ewunesi uretire ngo-2018 ngiqala ibandla ewunesi azange ngitshela ukuthi uNkulunkulu umsebenzi kaSathane lo. Uphatheke kabi lo mzalwane washiya ibandla wahamba.
ngoba mina ngathi kunoba umfundisi waseMtuba owathi ngimkhulekela athola umsebenzi. Ngiyayiphinda lento wangifundisi wakhe. Friday yakhona wangifonela umfundisi wathi hawu siyambonga uNkulunkulu sephendulile. Cha usephendulile yebo sengithola umsebenzi. Ngathi umsebenzi kumloyo wathi security. Ngathi mina are you sure ukuthi unike uNkulunkulu? Ngoba ngikhuluma nomuntu ophatha ibandla, ngikhuluma nomzalwane athemba ibandla. Wathi umfundisi ngisho ngase ngithula ngangamtshela awuveli uNkulunkulu umsebenzi. Wamthatha umsebenzi wayomphosa kwahlabisa. Wayoba security khona akangakwazi ukuzophatha ibandla. Angazi ukuthi umhlengikazi lo seqoshiwe eqoshwa yilabo abazalwane bamqosha ngaliphi. Uphethe ibandla yini. Sekukhulunywa lento yami uyashaywa uhambile manje akazi uzotholakala. Bamfonela befundisi akalibamba ucici kwalinyazo abaprofeti basewini. Lo mfundisi lo wamthatha umsebenzi womphonse Vryheid ephethwe eMtuba akangalathemba ibandla. Ngelinye ilanga wathatha imoto yomsebenzi wayesenika imoto ethenjiwe emdala kuyisonto ethi enkonzweni ezibona ukuthi akasaziwe enkonzweni. Kwavele accident imoto yafa kwasiyaxoxa. Angazi hlanganaphi lento neprofession yobunesi. Understand. Umuntu azosuka ngokuthi usibani ba umsebenzi wakho kaSathane ngoba keze enkonzweni bese kuzoqashwa ngento engayikhuluma. Abaprofeti bamange eWillow mabe ngaphenduka baphume ngomnyango bangene ngawo. Wabalimaza abazali akena yedwa lo baningi sengitshelile ngiyabaza abazalwana abalimele. Khona kovele wazoswela umfundisi waprofeti umfundisi wehlawenyuka nomfundisi. Akamprofetike phambi kwebandla uzomhlanga eVN. Uthi kusho uJesu. Sengilalelile lo VN ngayihlola akuzange kusho uJesu. So ngifuna ukumtshela ke lo muntu. Akathatha imithwalo yakhe ahambe mayihlula ukuhamba kufanele izimina zoxolisa. Nalo waxoshisa unesi akathatha imithwalo yakhe ahambe mayisathanda kuyazoxolisa la. Kimi sizokhuluma umlomo nomlomo. Ngikhuluma la openly ngoba ngiyabona umoya ofufusayo lo. Owaqala ngisengedwa singenama branch. Wangisiza uNkulunkulu ngawulwa uyaqhubeka ke. Ngibonisha nabanye abefundisi kwezinye indawo. Ubufakazi kuyithuba lokushaya abantu sizobhala. Yaphuma ke baprofeti. Yabadumisa. Abadumisi baseWillow ngethemba maniphuma nilalela lenkonzo mzozo tshela usibaba uZulu abahlakazi. The whole worship team ihlakaziwe njengamanje. Wakhonto only 2. Akekho umuntu ozodumisa amephambi kwabantu engavumile izona engabhabhadisiwe. Kodwa futhi uma usuvuma izona wabhabhadiswa it's not a license ukuthi udumise. Ngoba sebeyabanga manje abadumisi baseWillow. Ufike omunye engazuba bikho wa-appoint umphathi wohlelo. Njengoba kade kula engekho umfundisi la. Uma umfundisi ufanele aphathe inkonzo wazi-appointela umphathi wohlelo engazi ukuthi khona omunye umzalwane use-appointe omunye. Kuya-appointwana nje la. Kunikwana izikhundla asizelanga izikhundla abantu baseWillow noma ikuphike kwenye indawo entabeni asizelanga izikhundla. Wasebenza ko appoint uma umfundisi wasebenza umfundisi naye baqede. Wafona lona noma wenzana ngazi wathi uma umfundisi ngilimele mina kade kukhonjwe mina wena usukhombo wakho. Ukuba kusikuthi kuyakholwa la ngabe ngiyayeka. Yeka hamba. Asizele izikhundla. Asizele nje iphuma. Uzozula imali uninyazwa yini waze uzoba uMC la. Akho umuntu waze uzoba uMC. So ke leli bandla ngisuka kude nalo silithwele noNkulunkulu.
Ngakho-ke angifuni izinto ezizoqhamuka la. Ngaphandle mase ngifile, uma ngisaphila ngizolwa ngale ndlela uNkulunkulu azongitshela. Sengiqedile isikhathi sisekhona, inkonzo sengangene-11 ukuthi bengafuni uma sengingena enkonzweni ngoba phela imbi lento ukuthi umuntu uyashumayela kezwakala ukuthi hayi ukwabonisa abantu khona kakhuluma ngayo so angiyifuni leyo nto. Funeka izwi libe clean, ngikhulume nomuntu ngesikhathi engikhuluma ngaso naye. So-ke waseGauteng ngiyakholwa uNkulunkulu uzongisiza uma ngiphuma la ngimfonela ngikhulume naye. Ngiyafisa ukuthi ngikhulume naye ngakayizwa le nkonzo. Kodwa futhi uma esezwile akushintshi lutho ngoba ngiyalwa uNkulunkulu othe angikwenze ngizokwenza ngoba ibandla lakhe walithenga ngegazi lakhe. Angizuyivumela nje into engalungile. So ukuprofetha entabeni akho siprofetha siyokhulunywa kunoma yiphi branch siqala la kumina. Yocela ama-CV enakhona ngaphezulu ka 3 minutes ukuthi ucela ukuthumela i-voice note more than 3 minutes. Ngithandaze nami ngicele uNkulunkulu ukuthi uyavumela uyithumele bese ngikutshela uyithumele ngiyilale nami before ngilalele futhi ngiyikhulekela uzingangilimazi ngiyilalele ngiqede ngikumoya bese ngithatha isinyathelo. Lo-ke waseGoli ungithumelele ukhulume nami ngqoke yena bese ngitshele ngisazothandaza. So sithe sihamba siya le Drakensberg bese zikinazi impendulo. So zagcwaliswa-ke kwaqela ukuthi uma ngiphuma la ngizodila naye-ke kuzoba kuyena ukuthi wenze njani. Kodwa ngizoma uNkulunkulu mina akangisaba bangitshela futhi. So akho umuntu ozongitshela uNkulunkulu uthe abese ngaconfirm kimi. Anginqabi ukuthi uzokhuluma nani. Hayi anginqabi yona. But kufanele aconfirm kumina sikhonza uNkulunkulu oconfirmayo. Ake sivule lapha kwizenzo siyifundele. uNkulunkulu esimkhonzayo uyaconfirma bafowethu. Mina ngikhonza isevangelini elalikhona eBhayibhelini elidala uphenduka kaSawuli. John chapter 9 mangaphazana. Uphenduka ngobhabhathiswa kaSawuli. Washaya unyazi wavaleka amehlo wawa wakhuluma naye uJesu. Bathi Sawuli ungizingelelani na? Kulikhumbuka ukukhathela ezinkambeni wayesethi umubani inkosi. Bathi mina nginguJesu ongizingelayo wena kodwa vuka ungene emzini uzakutshela lokho kumele ukwenze. Lana nje ngisangitshela ngifuna sike la mavesi kaKhobi sikhonza uNkulunkulu oconfirmayo. Hayi uNkulunkulu otshela uma mina ngibiza ngamuzwa yini atshele wena ngantsheli mina. That is my question. Lento akutshele yona kufuneka ngitshele. Uma ingakangitsheli into akutshele yona ngeke ngiyenze into etshele yona wena. Lo ngathi utshele uNkulunkulu uJehova noma ubale nombani ngeke ngiyenze ngayitsheliwe ngoba uNkulunkulu wakhuluma nami akangisabi uzovinjwa yini namhlanje. Verse 10 Zenzo chapter 9 verse 10. Kwakukhona eDamaseko umfundi othile igama lakhe uAnaniya. Inkosi yathi kuye ngombono, Ananiya. Yena wathi ngikhona Nkosi. Inkosi yayisithi kuye suka uye esitakadini esithiwa siqondile ufune endlini kaJuda umuntu ogama lakhe linguSawuli waseThaso. Ngokuba bheka uyakhuleka ubonile indoda igama layo linguAnaniya ingene ibeka izandla phezu kwakhe ukuba bona. There is a confirmation. uJesu ukhuluma noAnaniya umtshela ukuthi uPawuli ngale uyakhuleka ngombono usembonise yena ukuthi ubonile ngombono. Kungena indoda ekuthiwa uAnaniya nguye imkhulekele. Sikhonza uNkulunkulu okumfema akazi ukutshela umsebenzi angiyona webandla wena bese ngakutshela. Verse 13. Kepha uAnaniya waphendula wathi Nkosi ngizwile ngabaningi ngaleyo ndoda konke okubi kwenzekile kwabangcwele bakhe eJerusalema. Nalapho unamandla avela kubapristi abakhulu ukubopha bonke abakhuleka egameni lakho. Kulandula uAnaniya ethunywa. Uyamsaba lo muntu uthi unencwadi nami uzombopha Nkosi. Kobushaya abazalwane abafaka etilongweni. Verse 15 inkosi yayisithi kuye hamba
ngokuba lo uyisitsha sami esikhethiweyo sokuphatha igama lami phambi kwabezizwe namakhosi nabantwana bakwa-Israyeli, ngokuba mina ngiza kumbonisa konke amele ukuhlushwa ngakho ngenxa yegama lami. Ananiya hamba, ngokuba ubonile indoda u-Ananiya imbelezane. Sikhonza uNkulunkulu okhonfemayo. Amazulu ayababaza, ngathi phezulu, ngathi ngizokhaya. Asikaleni kahle. Nomsakhe. Amazulu ayababaza, obukhulu bazomazi abantu. Wayidumisa ngonkulunkulu ngolimi lwabantu noma likamoya, wayidumisa kwehlizulu, lehlizulu edumisa. Bezomkhumbula khona ithulo elijwayele ethi shwele baba, athi shwele baba, shwele baba. Athake inyembezi emadodeni. Until one day wavuka nephupho, walixoxa nomama uNtsibande, walithatha umama uNtsibande walithemba, ladluliselwa kimi. Nathi mina kunomonakalo omkhulu la kuleli phupho. Uphupho abahlezi enkonzweni. Mabehlezi enkonzweni, ukhona umama thizeni engathi akaziwanga isidididi, abesithi sifuna abantu abazosebenza, abasukuma abazosebenza. Ngazi ngathi babakhona abasukumayo, bathi hayi sizoyiqokela. Babe babili, aqoka hambe afike kumnazi wephupho, amkhona anqabe lo ngathi hayi lo ngeke akwazi ukusebenza. Athi lo hayi uzosebenza, sizomenza thina sebenza. Hayi-ke asukume naye phambili, ngazi noma bekhulekela phambili noma bezuka njani. Laphela lapho athi mina uNkulunkulu akakhethi umuntu kanje uyosetshenzwa, ngoba amadimoni-ke lawo abekhetha abantu abazosebenza. Kathi uzumgade amadimoni lawo aliveli uNkulunkulu le. uNkulunkulu akakhethani kanje. Akuphelanga izinsuku eziningi wahlubuka. Qeda ukuhlubuka waya kubaba umfundisi nangu baba uZulu, bathi asiqaleni lethi ibandla, uthi uNkulunkulu asiqaleni lethi ibandla sizokhonza la kwakho. uNkulunkulu senanendawo, yini ingakhonzwa kuyena, yini kuyokhonzwa komunye. Wangitshela ubaba uZulu, amtshela naye ikho leyo. Wasuka hamba ngizolisha ibandla, wakhonza ibandla ngapha eCrossing.
Maqeda lapho sesimbona eshaya eseqhumini lezinde la esefaka amazwi efaka yonke into. Ngezwe ngathi usengene nomoya wobungqondo. Hayi namanje ngiyasho omelana naleli vangeli. Athi ngimfundelise. Ngithatha yonke into ezweni. So ngiyabawonisha ke wilo. Nanoma ikuphi kwenye indawo. Ngiyathela emhlabeni oRoma ngizomelana naleli vangeli. Base Galatia chapter 1. So qala ku verse 6 sigcine ku verse 9. Isihloko sithi ukuhlubuka kwabaseGalatia kulo ivangeli eliyilo. Verse 6. Ngiyamangala ngokuba nimhlubuka masinya kangaka yena owanibizela emseni kaKristu. Niye kwelinye ivangeli elingesile linye. Uyazicorrect uthi elinye ivangeli siyabonga ivangeli lodwa akangathi uthi elingesile linye. Kuphela ukuba bakhona abandidayo bethanda ukuphendukeza ivangeli likaKristu. Kepha ke noma kungaba yithina noma ingelosi evele ezulwini enishumayeza ivangeli eliphambene nalelo esanishumayeza lona makabe ngoqale kusika. So kumadonsa ngendlebeke abantu abazomelana naleli vangeli bayilandela isiqalekiso ngoba ngisho mina uqobo mase ngishumayela eliphambene naleli engilishumayela manje let me be cast mangiqalekiso. So njalo uPaul uthi naye akaqalekiswe bese naye njengalokho eseshilo ngisaphinda nakalokho ngithi njengalokho sesishilo ngisaphinda nakalokho ngithi umuntu enishumayeza ivangeli eliphambene naleli nalamukelayo makabe ngoqalekisiwe. Amazulu
babolungileyo, uNkulunkulu onomusa ongithume khona ukusindayo sengidlulisile. Wena-ke ngomoya wakho ingcwele ozokwenza kuqonde lapho kufanele kuqonde khona, nalapho umoya kusafufusa ungakavuki bezwe baqonde ukuthi leli bandla lingilakho, anginalo mina ibandla. Futhi ubungakangitsheli ukuthi ubani isekela lami, bungakangitsheli ukuthi ubani uzongilekelela. Ngazi ukuthi uthe awufuni ngiphathwe, ufuna ngiphathwe wena, ngizwe konke ngawe. Sengikwenzile Nkosi, ngiyabonga. Bekumthwalo onzima, kodwa ngibona ukuthi kufanele ngikwenze ngoba ungigibele, kufanele ngikulalele. Usisiwe ozwayo nonendlebe, sizele ukuzokhonza wena la, sizele ikhundla, sizele ukuzokudumisa, silalele izwi lakho siphume siyolenza. Asizele ikhundla, abazele ikhundla baphume bahambe, kusala abantu abazokhonza wena. Ngenxa yokuthi ufuna sikhonze ngeikhundla, wena uzosinika ikhundla sizikuzinika thina. Siyakubonga-ke Nkulunkulu wethu, udumo lonke silinikeza wena, lungolwakho lukufanele. Siyazi ukuthi Nkosi, abafuna ikhundla babonakala ngembala, babonakala uAdam noEva uSathane sebadayisela isikhundla sokulingana nawe ngenyoka eyathi uNkulunkulu uthi nibona ngoba nizofana naye, nihlakaniphe njengaye, ngeke nife. Bayidayisa isikhundla sobuNkulunkulu uSathane. Asizama naye waxoshwa ezulwini. Sisizeke Nkosi singabe ibandla lezikhundla. Noma ngishilo ngathi abantu abafunde baye eBible College bayofunda, abafundele ukuzoba ngikhundla la. Siyabonga-ke Nkosi, siyacela uqhubeke ube kanye nathi. Siyabonga konke sesikuzwile. uJesu Kristu inkosi. Siyakhulekela nenkonzo yezwi isikhathi sayo zokuqala ngaso. Siyacela Nkosi ube nathi ngomoya wakho ingcwele. uJesu Kristu inkosi. Amen. Musa ngicela ungise